Amanye amabhilidi anqanyulelwe ugesi namhlanje kubikwa ukuthi agcina ukuwukhokhela ngo-2016. I-City Power ithi nakuba bebonile kwamanye amabhilidi enkabeni yeGoli ukuthi axhume ugesi ngokungemthetho, kodwa bakhoxisile ukunqamula izintambo zawo ngoba besabela ubungozi obungaba khona. We have to firstly ensure the safety of everyone who's actually involved. And on our assessment, we then realized that the situation was escalating and in a manner that it was gonna, to a certain extent, maybe result to some injuries, at worst, to some fatalities. We therefore decided to withdraw for the purpose of doing a proper planning where we can have all the necessary security apparatus, including the public order policing. Ithe i-City Power isenza lo msebenzi yaphazanyiswa abahlala kuwo lamabhilidi bedinwe begane unwabo. Kuze kwangenelela abakwasidlodlo, labantu bakhala nangemali asebeyisebenzisile bekhuculula leli bhilidi. Asikhokhi rent, asikhokhi rent, siya-organize ngabahlali ukuthi senze ukuthi libe clean. Akukho khokhi rent, uyabona. I-City Power yethembise ukuthi zikhona izinyathelo ezizothathwa emva kwesikhathi esingangesonto, ezifana nokuthathela abanikazi bamabhilidi izinyathelo zomthetho ngokuxhuma ugesi ngokungemthetho.